Ngithathe isinqumo esihle kumgedlela lokukhetha inkosi enkulu uBombela esitimela semaMpondo. Baba mkhulu mkhulu omkhulu phakathi ame. Yebo kunjalo. Lesi sizwe esimnyama asinawo amehlo omphefumulo, sinamehlo enyama kuphela. Konke lokho phela kwabangwa wuye lona omhlophe ngokusidida ingqondo nokusilahlisa amasiko lesi sizwe esimnyama. Waphinde wasenza sahlukana phakathi nendaba. Ingakho phela umlungu ethena mayifika nawo wonke lamabandla akhe aphethwe lena eRome angaphansi kobuKristu, kodwa wawahlukanisa izigatshana ngezigatshana ngamagama ngamagama. Kodwa onke lamabandla obuKristu aphethwe endaweni eyodwa, aphethwe yiyona phela iRoman Empire, okuyinkolo esetshenziswa yiwo phela amazwe awumbimbi kuyo iBritain. Lamazwe awumbimbi aphethe inkolo yobuKristu aphinde aphathe umhlaba, bese ephinde ethumba amakhosi ngesandla sayo phela ipolitiki. Phela nayo ipolitiki lena iphethwe khona lena eBritain uye unkosazana. Ingakho uma umongameli ebekwa ehambe eyakhona eyofaka naye iringi yesivumelwano sokuthi ngempela ngempela uzobalawula kahle ngendlela afisa ngayo unkosazana laba bantu abamnyama abagqilaze kamnandi, aphinde agadele la mazwe awumbimbi umnotho wabo, njengoba phela onke amabhenki kungawakhona kulawa mazwe asentshonalanga. Uma like labakhona ibhenki lakuleli zwe bayalwa nalo ukuthi begcine belichithile besebenzisa bona abantu abamnyama. Njengoba-ke lichazile-ke igumgedlela ngaye uhulumeni wamaNgisi, Cape Colony noma i-British Colony. Lena phela yayiphethwe yizo izikhulu zombuso wakhona ezifana nabo oTheophilus Shipstein, ababenguhulumeni bephethe kulo phela lelizwe, bephethe ngisho amakhosi, bephathele yona phela iBritain, kanye nabo oCharles Saunders ababengonobhala bephinde futhi kube yibona ababengamele imingcele yakulo lelizwe, nabo bonke oWilliam Stenger noMelmoth Osborne ababenguhulumeni bengondunankulu bephathele yona iBritain, ekubeni ekhona futhi undunankulu wakwaZulu, okusho ukuthi izwe lakwaZulu laseliphethwe kabili, liphethwe ngamaNgisi anondunankulu walo, kuphinde futhi ukuthi izwe lakwaZulu libe nondunankulu ongowakwaZulu ebukhosini baseNdlunkulu. Yebo, undunankulu womthumbi wethu wenkohliso, bese kuba undunankulu wangempela ohlezi esihlalweni sawo bonke undunankulu kusukela ngazo izikhathi zeLembe. Kuyilapho iNgisi eliphinde lathuthuka khona-ke manje selifaka ipolitiki ukuthi amadube asesandlwana phela akube yiwo ahlala kulezi hlalo zoMelmoth Osborne noWilliam Stenger nabo oTheophilus Shipstein, ukuthi akube yibona abagada lezi zizwe zakwaZulu. Bafaka abantu bamnyama bepolitiki, ibona phela ababambele amaNgisi, njengoba konke noxhaso lwezimali lusuke luqhamuka kuwo phela labantu abamhlophe basentshonalanga, okuyibona abaxhasa lamaqembu epolitiki, bese befuna ukuthi kwenziwe intando yabo. Njengoba ubona ipolitiki ingena nakhona lapha eNdlunkulu nakuyo yonke imikhosi esuke yenziwa khona eNdlunkulu, isenza wona phela umsebenzi wayo iBritain lena kuyiyona ithume osopolitiki, okuyiyona Britain eyondla bona laba bantu. Laba bantu abangondunankulu bezepolitiki basahlezi kuzo izihlalo zabacindezeli baqhuba umsebenzi wabo phela abacindezeli, ukuze behlakaze sona lesi sizwe sakwaZulu esinenkani esingafuni ukuhlukana njengezinye izizwe, futhi abafuni ukukhohlwa amaqhawe namakhosi akubo osele.
kanye nale migubho yabo abahlale beyenza eyisicefe kuye phela umlungu. Ingakho phela esethumele nali leli gunqela lakhe umlungu ukuba lihlakaze lento, lehlise futhi sonke isithunzi salobu bukhosi. Nalo futhi leli qembu lepolitiki elimthumile logunqela lona ukuthi azoxova lo mcimbi, ilona phela leliya qembu lamadube esandlwana, i-NNC, leli phela eligcine selishintshile laba yi-African National Native Contingent, elaliqale liyiNatali Native Contingent. Lakhula ngenxa yokuhlangana kwezinhlanga eziningi zamaXhosa, abaPedi, abeSuthu namaZulu, kwase kuba yi-African National Native Contingent. Usayilo leli qembu lamadube esandlwana. Le mpi yaleli qembu phela isuka kude, isasuka kuye phela yena u-1879 empini yasesandlwana, kuze kuba ikhona namhlanje njengoba besaqhubeka nawo umzabalazo wabo. Yikho phela lokho okwakwenza ukuthi omunye walaba bangameli balo leli qembu ehlale khona e-England azinze aze abe nomuzi khona. Wayelidube. Baningi abalijoyina leli qembu bengazi ukuthi amadube esandlwana kufana naye lo baba osebuyelwe yingqondo, wakhumbula ukuthi kahle kahle lempi yayikade iqondene nawo amakhosi, okuyiwona ahlukunyezwa aboshwa ngenxa yokudlela umhlaba. Njengoba esethi konke manje akubuyele lapho kwakuqale khona, akubuyele emakhosini. Waphinde futhi wayolungisa iphutha elenziwa uDingane, leliya phela lokuxabana namaBhunu. Ngaphandle kwesizathu wayoxoxisana nawo phela amaBhunu eCape Town, lawa elikhulume ngawo eGumgedlela ukuthi ayithunywe uNkulunkulu ukuba azosilekelela, kodwa umuntu owasiqhatha nawo amaBhunu ilona ingisi ngecebo lalo. Phela liwuchazile iGumgedlela eziqephini ezedlule ukuthi isizwe sakwaZulu isona sodwa esisele nobukhosi obuzinzile obunomhlaba. Amanye amakhosi akwezinye izizwe amakhosi nje ngegama, kodwa umhlaba awanawo. Leli ithuba eliyingqayizivele ukuthi bemlalele lo baba futhi bemlandele, ngoba uzovusa bonke ubukhosi balezi ezinye izizwe obalahlekelwa umhlaba. Lezi zizwe ezimnyama uba zike zikaliyekelela leli thuba elivezwe huye uMvelinqangi, ngeke ziphinde zilithole, seziyogqilazeka ingunaphakade, njengoba zilindele ukuthi ziyodla ama-take away emagrawundini. Zibizwa yiwo amaqembu epolitiki angaphansi kwayo iBritain azosebenzela ingisi, ukuze umuntu omnyama agqilazeke ingunaphakade. Isizani le-take away ngoba lithi lishona ilanga usuke usuyiflashile ethoyilethi. Zonke izizwe zase-Afrika azivuke zilalele lo baba ukuthi uthini, bese ziqeda zimlandele ngoba lo baba lona uthunywe phela uye umenzi wezulu nomhlaba ukuthi azohlanganisa lesi sizwe sabantu abamnyama asebehlupheke iminyaka eminingi. Lo baba phela wayekulo leli qembu lamadube esandlwana, kodwa yena wayengakwazi ukuthi leli qembu kanti linezimfihlo ezijule kangaka. Uze wakuthola lokho esewumongameli. Kulapho azame khona ukuguqula imithetho yaleli qembu ukuthi ihambisane nemithetho yase-Afrika, ikhulule abantu bathole nomhlaba. Kuyilapho anyathela khona emsileni inyoka eyiBritain, yazama kaningana ukumbulala ngesandla sabo abantu abamnyama, yamudlisa nophoyizini. Yehluleka ngoba lo baba evikelwe uye phela uNkulunkulu. Yazama nokumbopha izikhathi eziningi. Kwacishe kwabhubha amaZulu amaningi ethunyelwe yinkosi yamadube esandlwana ukuba beyobulala abantu enkandla, ngesikhathi befuna ukubopha lona leli qhawe elithunywe nguNkulunkulu. Yeguqa lapho eGumgedlela, Mzulu amafutha omkhulu, Twintom nesoka phakathi ami.